Ngiyanibingelela idala sikaMdala, kweli kaMdala. Ngithe angihlehle futhi ngaphinde emumva. Ngoba okunye kwalezi zinto into angasike ngayikhuluma. Right, lokho akusenandaba. Lokhu kufuna umuntu ongasilo ihatha. Ongafundi nje incwadi noma ashunyezwe ngencwadi bese leyo ncwadi right. Engazi nababhali bayo ukuthi babe ngamaqeli kangakanani. Baningi abantu abangakaze baphenye ukuthi iBhayibheli labhala kanjani, lisukaphi. Baje ukuthi ubudebe labona ukuthi lena inincwadi enamanga amkitazayo. Athi methola lawo mavesi amkitazayo usiyohlala kuwo bese gijima efuna ukuqhoshela abanye abantu ngawo. Angabheki ukuthi kukhona bazi ngetulu kwakhe naleli vesi elodwa noma amabili wencwadi engcolile kodwa ibibizwa ngokuthi ingcwele. Njengoba sengishilo ukuthi ngizoke ngithi ukuphindela emuva ngibeke nje kahle slow ngesineke ukuthi nomunye othanda ukuthi izinto ayihlaziye yena ngokwakhe njengesidala sikaMdala, hayi ukupontshwa ngencwadi kuthiwe le yafunzelelwa uNkulunkulu engcwele. Ngisaphinda, akekho uNkulunkulu ongumdali noyedwa. Umdala akanawabo, akanambangi. Akekho wazi umdali kulina kulabaphansi. Akekho akwakhona nomdali kulina kulabaphansi. Akekho okwabona umdali kulina kulabaphansi. Iziqambi manga zathathe zaqamba amanga ngomdali, zathi ukhulumile nazo, noma kokunye uthola ukuthi kwalabo bantu azange bayisho. Abaloba labantu sekudala bafa lezo idala zikaMdala basibethi kwaba ukuthi nokuthi ukuze khona bazongconywa thiwa bazi ngezulu nesihoko, izinto ezingekho kuyindalo ngokwempela noqiniso. Alikho leli zulu, asikho lesihoko. Indaba ukuthi khona umprofethi nalelo gama lifika nazo lezincwadi bavele bayikholwa ukuthi kunabaprofeti abantu ababekhuluma nomdali ngoba kubo uNkulunkulu ngumdali, bambona uNkulunkulu, baxoxa naye uNkulunkulu. Right, ngizothatha isikhashanyana sami ngithi ukuvula lona leli Bhayibheli elingcolile. Ngithi ukunifundela amavesi. Ngizoqala ngawomprofethi. Ake nivule Exodus 33. Nifunde uverse 11. uJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso, njengalokhu umuntu ekhuluma nomhlobo wakhe. Wabuyela eKamu, kepha inciki yakhe, uJoshua indodana kaNuni, insizwa, ayiphumanga ethindeni. On the very same chapter, ufunde uverse 20. Wathi, awunakubona ubuso bami, ngokuba akukho muntu ongangibona aphile. uJehova ekhuluma noMose lapho. Bese uya kuGenesis 18. Ufundi la kuGenesis usuke nje kuverse 1 uye kuverse 15. Mina ngizofunda u8 kuphela. Wathatha amaqanga nobisi nethole abelungisile, wakubeka phambi kwawo, wema ngakuwo phansi komuthi adla. uJehova edla ney'ngilosi zakhe kwa-Abraham bembona ngamehlo baphila. Siye kuDeuteronomy chapter 5. Cela sifunde uverse 5. Ngaqhubeka nje ufunde from uverse 1 wena. uJehova wakhuluma kinina
ubuso nobuso entabeni ephakathi komlilo. Ngisekuye nje uDeuteronomy chapter 5. Cela sifunde uverse 17 kuya kuverse 20. Ungabulali, ungaphili, ungibi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Lokho kuyimiyalelo eyishumi kaJehova. Kodwa umuya endabeni kaJoshua, uJehova wayefundisa uJoshua ukuthi abulale abantu kanjani eKhenani. Ziningi nje izigameko zikaJehova efundisa ama-Israyeli wakhe ukuthi abulale abanye abantu. Masiza ku-19 verse 19, ungibi, uJehova wathanda uJakobe owayebe isibusiso sikamfowabo lo ayithwini naye. Uthi ungibi kodwa uthanda amasela. Mhlawumbe uma ngikhuluma ngobuningi ngithi amasela, kanti ngikhuluma ngomfowabo Jakobe, ngizokuvula lokho khona manje. U-Israyeli wayengamasela eba izwe laseKhenani bebulala idala zikaMdali eKhenani. Asivuleni lapha kuMalaki chapter 1. Ngicela ubheke uverse 2 noverse 3. Nginithandile usho uJehova, nokho nithi usithande kanjani na? U-Esau akasiye umfowabo kaJakobe na? Usho uJehova. Ngamthanda uJakobe, kepha u-Esau ngamzonda. Ngenza izintaba zakhe incithakalo, nefa lakhe ngalinika amakhanka asehlane. Kwabalifundile bayazi ukuthi u-Esau wayengumfowabo uJakobe. uJakobe wantshontsha isibusiso sika-Esau. Ijoke lento le. Ngiqhubekele ku Deuteronomy chapter 6. Ungamfunde nje, ngizocela ukuthi ngifunde uverse 4 noverse 5. Yizwa Israyeli, uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova munye. uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Angazi kubunye ukuthatha ucebileyo, kodwa nifune uJustinian owaye-Roman Empire efundile, owavela ne-Trinity. Nifunde futhi nge-Council of Nicaea ne-Council of Chalcedon. uGenesis 1 nimfundile, kuningi nikwaziyo ngayo, kodwa ake sibhekeni lapha kuGenesis chapter 2 verse 19. uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, wazisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini, ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamabizo azo. Kuyamangaza ngoba kusho ukuthi ngisho intuthwane wayengasadali imizwa. Wabumba yonke into, ngisho ney'nyoka nani wakubumba yena uJehova. Libhekisise Genesis chapter 2 verse 19. Khona lapho nje ku-chapter 2 ungakayi kude, awubheke uverse 8. uJehova uNkulunkulu watshala insimu e-Edeni ngasempumalanga, wambeka khona umuntu amenzileyo. Uyatshala uJehova, ubumba zonke izilwane,
ngomhlabathi nomuntu ombumbile ngomhlabathi. Kodwa uma uphinda ubheka le u-1 manje, Genesis 1, kuningi nje lapha ku-1 uthola ukuthi uNkulunkulu wathi wadala ngezwi. Qaphela uverse 24 akasemfundo. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze izilwane eziphilayo ngezinhlobo zazo, izinkomo nezilwanyana ezinabuzelayo, nezilo zomhlaba ngezinhlobo zazo, kwabanjalo. Wela amaqiniso ohlala obala, kwaba namaqiniso. Wadala ngezwi noma wabumba. Inganekwane le, ijoke lento, incwadi engcolile la, enamanga ngabaphansi nomdala. Uzwile lapha masifunda ukuthi uJehova munye. Ayisilalele lapha ekudaleni kwakhe. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Uverse 26 loyo. Wayekhuluma nobani bethi asenze abantu kodwa uJehova munye? Anyway, kulungile. Akukuthi nje asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Angathi ayedwa umdala. Ungaqhubeka-ke usho okushoyo. Umfundi noGenesis 3, wonke lo mbhedo obhalwe lapha Genesis 3, umbhedo, qobo lombhedo, inyoka eyayikhuluma idla uthuli, ngumbhedo, qobo lombhedo. Angifuni ngimoshe isikhathi ngalokho. Uphinde ubheke uGenesis 15 verse 15. Genesis 15 verse 15. Kepha wena uyakuya kuyihlo ngokuthula umbelwe usumdala. Ukuya kuyihlo ngokuthula, angitholi ukuthi uyezulwini noma uyesihogweni, kodwa-ke laba abaziyo-ke bazokuchaza lokho. Lapha uJehova ukhuluma bani? No-Abraham. La ngizothanda ukuthi nivule kakhulu uLuka chapter 16. Laba bakhuluma ngama-familiar spirits. Bese nifunda from uverse 19, isicebi noLazarus. Nize niyoshona right egcineni kuverse 31. Bese-ke niyasho ukuthi lapha u-Abraham, isicebi noLazarus babe yini. Nithi awekho amadlozi. Yabona, ngicela ukuthi nifundisise. Ngiphinde lapha ukuveza lona lelo hlazo lelo. Vulani uMateyu chapter 17. Ngizofunda nje uverse 3 kuphela. Nina ngicela nifunde uverse 1 kuya kuverse 13. Verse 3. Bheka, kwabonakala kubo oMose no-Eliya bekhuluma naye. Unaye lo usho uJesu. Kwakuyini? Kwangasiwa amadlozi lawo? Kwakuyilama spirit enhlanini ikhuluma ngawo? Ithi ama-familiar spirits. Kusho ukuthi nala uJesu wabona ama-familiar spirits as well as u-Abraham e-Hades. Kwakuyinto enjalo ngani? Alikho idlozi. Bokuqaphela nale ndabeni lokuthi familiar spirits, nifundiswe into ebhalwe izikhohlakali, yahlala ey'ngqondweni zenu. Nangalifunda leli Bhayibheli lenu, liphambana lona lodwa, liphambane futhi nalaba kade sebenifundisa lama-familiar spirits. Angazi-ke ekudalweni noma nawo abunjwa ngomhlabathi. It's up to you guys. Mina ngibeka induku nje ebandla. Nakho kunye njengoba uJehova ney'ngilosi babedla ko-Abraham kuGenesis 18, ngabe kwangasiwa uJehova
ama-familiar spirits nalawo. Qaphelani ukukhuluma kwenu, niyele ukudukisa abanye abantwana. Maningazi ngendlozi, ngicela nivele niyeke. Makuthi nifundile nathola ama-doctrine wale ncwadi engcolile, bantu ababa nifunda ukungcola ngoba ingcolile incwadi. Ukube nanifunde with understanding, ngabe kudala na-pick up ukuthi le ncwadi ingcolile. Ngizonifakela abanye abazokhombisa ukuthi le ncwadi ingcolile, njengoba Ian Stan Baruch Spinoza nabanye. There are about 5 guys abalwa nale nkohlakalo, kodwa iqinisweni baningi kakhulu babebulalwa abantu ababelwa nala manga. Uma-ke wena ishumeza lento ungazange uyifunde, zinuka amakhwapha ukuthi yini lena oyishumayezayo, okuthi zijaje wena ngokwakho ukuthi unolwazi olungakanani ngalento oyikhulumayo. Ufunde nje le engukungcola. Ukhulumile uJehova lapha wathi ningaphingi. Ngike nganifundisa lapha kuDeuteronomy, ongeke ungabulali ungaphingi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Anyway, umama Jesu akusumakhelwane wami, kodwa ngifakaza amanga ngaye, ngithi wakholile somoya ongcwele. Kukini lokho bantwana bami namaqiniso ngalokho. Mungenaqiniso ngcono uyithulele. Ake sibhekeni lapha uHosea chapter 4, sifunde uverse 14. Angiyokwajezisa amadodakazi enu lapho efeba, nawomakoti beni lapho bephinga, ngokuba namadoda achezekile iziphingi, ahlaba kanye nezifebe zethempeli, kanjalo abantu abangenangqondo bayakuwiswa. Uthe ungeke ungaphingi. Namhlanje udefenda kule chapter, udefenda izifebe zethempeli. Izifebe zethempeli, during the time kwakuthiwa ithempeli abantu abakholwayo, izifebe zamasonto. Uyazivikela la ngoba ziqome bona abafundisi. Sengayihlaziyela-ke nayo ukuthi ifebe zophela kanjani, ngoba ifebe zivunyelwe uJehova uNkulunkulu wenu, ikakhulukazi zifebe ezingamakholwa. Uma siphindela Genesis chapter 32, zifundele lapha uJakobe isela labambana noJehova lamhlula. Wahlula uJehova ehlulwa umuntu uJakobe, wazwambiza ngegama lokuthi ngo-Israyeli. Israyeli nithi ukhethiwe, ubusisiwe. Akube kini. Maybe wabusiswa ngokuthi uJehova Sebawoti ahlulwe umuntu. Niyanithi yithi uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Kahle nini bantu ababa? Wahlulwa uJakobe. Unifundisile uPawula ubaba wenu ukuthi indodana ifana noyise. Ake niyivulele nina ngokwenu ku-Isaiah chapter 40. Sifunde nje uverse 18. Niyakumfanisa uNkulunkulu nobani? Nimlinganise namuphi umfanekiso na? Uqhubeke ufunda 25. Niyakungifananisa nobani ukuba ngifane naye, usho ongcwele. Bese uqhubekela kuverse 28. Awazi yini, awuzwanga na? uJehova nguNkulunkulu ongunaphakade. Udalile imikhawulo yomhlaba, akapheli amandla kakhathale, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Okay. Nifundile ngalo ukuthi uJehova munye, angazi Nazareth sasebe noNkulunkulu ongunyazi lezulu. Kodwa bafunda lona leli Bhayibheli ukuthi
akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Kaningi ngiyifunda leyo yinto, it's boring kimi manje. Njoba uJehova emunye, ake ubheke u-Isaiah 48 ufunde nje uverse 11. Ngenxa yami ngiyakwenza, ngokuba igama lami lingcolisiwe. Ngokuba igama lami lingcoliselwani na? Anginike omunye inkazimulo yami. Yize bathi uJesu noMose bakhazimuliswa uJehova kuba uNkulunkulu, kodwa la uthi igama lakhe lingcolisiwe. Akanike omunye inkazimulo yakhe. Angazi-ke njengabantu asebethi unyazi onguNkulunkulu ukuthi bamnikane inkazimulo kaJehova noma bamnikane. I wonder ukuthi why bathathe bese bethi khonza ngesabatha bakhonza uJehova. Ngoba khona laphana ngathi ngilo ngwafunda khona la ukuthi uJehova akakhathali futhi akaphumuli. Kodwa ndithi ngesuku leyo sabatha wakhathala eseqede yonke imisebenzi yakhe, waphumula kwase kuba yisabatha elingcwele, lingcwele kulabo ababona ukuthi le part evela ngokuthi 6 days wadala wase yaphumula. Anyway, kukini bantu baba, angifuni ube ngathi ngizama ukukhonvinsa, thatha iBhayibheli lakho uyifundele. Angazi lama nifunda kuMateyu nithola ukuthi wathi ngabizwa umuntu ngokuthi Rabbi, okungukuthi umfundisi or pastor. Why nibiza abanye abantu ngokuthi uRabbi no pastor na? Konke lokuphikisana naye lo nimbiza ngokuthi uJesu nithi niyamkhonza, meaning okusho ukuthi ningama-antichrist. Leli elilandelayo lokuthi wathi akazelanga ukuzokhonzwa kepha naye uzokhonza, ngizothi cela ukunivulela lelo. Lokhu ngiyaxoxa nje kuningi kakhulu man. Yazi lento it's boring. Ukusiza nje abanye bangavamisile ukuvula le ncwadi. Lokho engikushoyo ukuthi ngingabizi umuntu ngokuthi umfundisi noma upastor. Vulani lapha kuMateyu chapter 23. Uyifundele nje kusola verse 1 uzofika kuverse 15. Nawe uyizwele bese uyayihlazilela ukuthi wena uqoma ukwenza njani. Leli-ke lokuthi wathi azelanga ukuzokhonzwa kepha naye uzokhonza, ngiyacela ukuthi nivule kuMateyu chapter 20. Mateyu chapter 20 verse 28. Njengalokho indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa kepha ukukhonza nokunikela ngokuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Sekukini-ke bantwana baba, iqoma la ithanda khona. Owathi akhonzwe uJesu Kristu, umpostoli wabezizwe uPawula, naye ethi wabona idlozi kaJesu eDamaseko, wabala eshaya umbani wezulu nani. Angazi nizikhethele nini, wabona ngempela idlozi likaJesu noma wabona ifamiliar spirit? Senza amadlozi engekho. Ngeze kuPawula naye konke la nibhaleke khona into nje ama-familiar spirits. Iwona mtshela ukuthi abe umpostoli wabezizwe. Kungalumeli, kungabi buhlungu mase ngikhombisa ukuthi nale ndaba yama-familiar spirit niyayithanda nje ukuthi niyi-understand. Anyway, it's okay. Iqoma la ithanda khona. Ungayivulela nje Izenzo chapter 24, uyifundele uverse 5, ubone ukuthi uPawula wayeyinhloko yamaNazaretha. AmaNazaretha ayekhona ngakabikho ngisho neNazaretha kamqambo wendlela. Ngakho kwamaNazaretha based kwiJudaism aphinde abe based kuPaul.
kuPawula ngoba uPawula wayumNazaretha. Ngifuna ukuveza ngokubala ukuthi lo mholi wamaNazaretha uyena owathi akhonzwe inkosi uJesu Kristu. Ayenze nje kwabaseKolose. Ake nivule abaseKolose chapter 3 verse 24. Nazi ukuthi niyakwamukela umvuzo wefa enkosini. Khonzani inkosi uKristu. Nazi abantu ababa othe khonzani inkosi uKristu uPawula. Ake sizwe yena-ke uKristu wathini ngale kokuthi uthe yena akazelanga ukukhonzwa. Nibeke nanka amanye wakhe. Ngizocela ukuthi uthathe isikhathi sakho uvule kuMateyu chapter 4 ufunde uverse 10. Khona uJesu wathi kuye, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho ukhonze yena yedwa." Ukuthi ngabo Sathane-ke laba bathi akukhonzwe uJesu, ngoba yena ngokwakhe, ngokwembhalo yenu zifundele Mateyu chapter 4 verse 10. Nizobona ukuthi ubani oSathane. Kodwa ngesingamkadasho ngikade ngikusho lokhu ngithi umdala akanayo imbanga, akanayo uwabo. OSathane yibo bona laba bathi akhonzwe uJesu. Jesu ethe akhonzwe inkosi kuphela, inkosi uNkulunkulu wakho. Akazelanga ukukhonzwa, kepha uzele ukukhonza naye. Baqhamuka kobo Sathane bathi wozani wozani nizokhonza inkosi uJesu Kristu. uJesu uyakubiza. Anyway, iqoma la ithanda khona. Ngale kokuthi uyihlo wemakholwa uPawulo, ngoba naye omunye ubaba phela nini. Ubaba wenu munye wanzala enkosini uJesu Kristu ngezwi uPawulo. Niyamazi wayinamanga kangakanani. Wathi yonyukela nani emafini nihlangabeza inkosi uJesu Kristu. Azange kuze kwenzeke lokho, futhi akusoze kwenzeka ngoba amaRoma amjuqa nje ikhanda loyo. Lahlala le nesidumo sakhe sahlala le, kwasalamanga akhe eshunqa lomhlaba. Njoba nguye lo waqhama nokuthi akhonze inkosi uJesu Kristu. Angibhalanga iBhayibheli futhi soze ngabhala iBhayibheli. Into nje engcolile, enamanga, ngaba phansi nomdala. Konke neJudaism injalo, neQuran injalo. Angisonti ngoba ngesigama ukusonta kushumpuka phezu kwethuna. 15 minutes umzimba wakho uyile, waphuma umoya wakho waba idlozi kulaba phansi. Yaqala kusengokunye. Lapho sebhekana neqiniso lodwa ngokwendalo, ngokamdalo ongaziwa umuntu, umdalo ongenambanga ongenawabo. Anyway, uSathane la nobona khona ukuthi yilabo abathi akhonzwe uJesu Kristu. uJesu Kristu esho kaningi ukuthi chakazela ngokukhonza. Well, kuyangani ukuzikhethela webantwana bakababa. Wela sincingeni nanayi sivule kuJohane chapter 5 verse 45, 46 and 47. Ningacabanga ukuthi nimangalela kubaba. Ukhona onimangalelayo, uMose enimethembayo. Ngokuba uma benikholwa nguMose, beniyakukholwa yimina, ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa yimibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na?
Umulaleli sihlakahle lapha. uJesu uthi uMosi iyona mpimpi kaNkulunkulu. Abanye bathi uMosi umprofeti, abanye bathi wabona noNkulunkulu ubuso nobuso, wakuphika uNkulunkulu lokho kusho lemibhalweni. Khona manje naku kuyavela ukuthi uMosi uyimpimpi, uyena onimangalelayo kuNkulunkulu. Well, sekukini even i-10 Commandments amangahlasa bathatha izinto zika-Akhenaten base beyibiza ukuthi imithetho elishumi kaMose. Wonke walama-religion angizothi asebenzisa i-Mosaic law, angazi ngempela banomoya ongcwele, bahlulwa yini ukubona iqiniso ukuthi ngamanga lento sitshodo zindaba nje ezibolile, kwakucoshwa lapha nalapha kuthathwe kuhlanganiswe. Khona manje bakhuluma ngama-mummy waters nama-familiar spirits. Angizi kwama-mummy waters nama-mermaids and all those things. eJordan Fort lapho uJohane uMbhaphatisi abhabhatiswa uMathena waseGibhithe khona, kwase kuthi yena uJohane wayobhabhadisa uJesu on the same spot eJordan Fort, ngoba phela uMbhaphatisi uqhamuka le kwabaseGibhithe. Umuntu engazi ukuthi wabhabhatiswa ubani, angizange ngifike kulokho. uMathena-ke yena ngokwakhe, ngoba uMbhaphatisi nendala yaseGibhithe, kodwa sinithathe ngathi ifika noKristu noma nama-Israyeli. Well, kukini angazi noma-ke babeyothola mummy waters or beyothola ama-mermaids lapho. Anyway, kukini zazi zemibhalo. Ngingakageqi nje amagula ngehlele enzansi weMantobakababa. Zivuleni nina lapho nimbulelwa khona isambulo chapter 2 verse 9. Nibone ukuthi njoba ningazalwa uAbraham ngqo, anisibo besendele ka-Abraham. Ngiyakuzwa nje lokwa baba wenu uPawulo mesethi abakholwayo bazindlalifa zika-Abraham ngokwesethembiso. Kodwa isambulo sikhuluma okuhlukile. Sithi nina nibiza ngokuthi ngabantwana baka-Abraham nokutshelwa uyihlo wenu uPawula lokho. Ningamasinagogo kaSathane. Angisoze ngaba yikholwa ngoba angifuni ukuba isinagogo likaSathane, yizo uSathane kungeyinto engekho, umdala nganayo imbanga. Akekho wazi umdala kulinako labaphansi. Umsa wenkosi ube phezu kwabasamayo kulinako labaphansi. Lo dumo ubone kamdali kuphela. Ngibuye kule ndaba ukuthi abantu bakhonza amadlozi. Akukazi idlozi lalithethiswa ngisho emandulo. Ungakhonza kanjani umuntu obuye umthethisa? Liyahlonishwa maliphaphalaza lithethiswa. Yabona laba lapha abasha bendabuko. Hayi, bayipaphalazela nje nabo. Bayafana nalamakhono. Yonke lento abathi bayifundisa namhlanje sekuyinhlama nje. Kodwa-ke ubufakazi balokho, izangoma okunesignal ukuthi amadlozi wazo afumene umsaka mdala zaziphuma nemfundama emhlophe emanzini. Angikhulumi ngalo ukuthi nihambe niyothenga inyoka e-Snake Park, nihambe niyicwilise emanzini bese niyaphuma lapho bese nithi hayi sinamadlozi amakhulu. Angazi amadlozi amakhulu noma ama-mummy waters noma ama-familiar spirits, but abanedlozi ngqo babenganqwambi ngesikhumba sembuzi, babenqwamba ngesikhumba senhlwathi emhlophe, albino python, abaphume nayo emanzini. Well, kukini ngibona ngathi
la ebungomeni esikhathini esiningi sengabantu nje ama-penny collectors. Yingakho inkohlakalo ingakathi umuntu idlozi lakhe lisho ukuthi nokuthi nokuthi. Akazabona idlozi lenkohlakalo elivuma ukuthi isangoma unyanga wenza inkohlakalo, umthandazo yini wenza inkohlakalo. Yazi lento isiyafana nje nakalo uNkulunkulu nalo buKristu. uNkulunkulu uvuma ukuthi amakholwa enze inkohlakalo, uJesu uvuma ukuthi amakholwa enze inkohlakalo, uMahomed uvuma ukuthi amakholwa wakhe enze inkohlakalo. Idlozi lomoya elifumeni umsakamdala alivumelani nokuthi umntwana walo enza amanyala, enza inkohlakalo, angasayiphathi ukuthwala umoya wetsha. Akusondeli nje nakancane kumuntu onabadala beqinisa abafumeni umsakamdala. Well, masikhuluma ngabaphansi, phela ama-consequences kusho ukuthi kwenza kumuntu yikona uphinde kumbambe kwalaba phansi, bese phenduka isipoko, umoya omubi. Kungenzeka nidlalela iy'poko nje bantwana baba, nithi ninamadlozi. Uma lokhu nginamanga mina, aniphumi ngani nimfundamo emhlophe emanzini, ninqwambe ngesikhumba semfundamo emhlophe na? Noma ungayibhukuda olwandle, noma ungayibhukuda izisezibeni, ucabanga ukuthi lokho khombisa ukuthi ufumene umsakamdala. Cha, ngiyaniphikisa. Lokho sekukopisha nje, sekubungoma mnyanga bobu-copycat. Futhi nako kunye ngizoqonda, ubungoma noma isangoma akusho ukuthi sibhula ngokuthi sihlobe ngobuhlalu namabhayi ney'phandla nayonke lento. Lokho nje sekuyi-Jewish yabantu abafuna i-status sokuthi kuthiwe banabadala. Well, of course ngavuma ukuthi wonke umuntu unabo abadala, but inhloboni yabadala. Unabadala babo abangcolile, unabadala abafumene umsakamdala. I don't know, ngoba benijike nithi niyogeza bona abadala. Akazi ipower yakho ikhandwa wuwe, iklinwe wuwe, noma ikhandwa umuntu iklinwe umuntu. Ikhuluma into eziningi eziphambene nje uze umuntu ethi hayi i-right indaba yamadlozi nokuthi sikhonze amadlozi wabezizwe. Yes, correct, ngiyakuvuma lokho. Amadlozi mawangakhonzwa mawuhlonishwe. Kuyamangaza uma usuzobiza kwakhe kwakho lapha emgonqweni wakho usuphethe ubizana namadlozi kaGobela. Zimfundisi ezimbi lezo nezingcolile ehambelana nobuthakathi. KwaGobela usuke kufundisa ubuthakathi, efuna nje ukuthi aqame. Angena apha amadlozi akhe ekuthwaseni kwakho. Makhona iqiniso neqiniso lodwa, akekho uGobela othwasisa umuntu, kanti oGobela sebengabaphansi sebengamadlozi na? Akhona munye, yikho inkohlakalo ingakho. Umuntu uthasisa amadlozi wakubo noma wasekhabo mamakhe, ngakho wonke ngiwabiza ngokuthi awakubo. Akekho uGobela ungathwasisa umuntu, kusho ukuthi lowo muntu ngabe umfake iy'lwane. Yingakho kusebenza umoya wethu, nohungula iy'ngane zabantu ehambe ikhala ehayiza igula kuthiwe idlozi, zifike kini bese nithi hayi senikhuphula amadlozi. Nikhuphula iy'lwane nisuka nibahungula ngazo. Niyafana nje nalaba amasonto, bahambe balanda izilwane le nale bese bethi uJesu Kristu amen, umoya ongcwele kaNkulunkulu. Into ekhandwa yibo ukuthi kugcwala amasonto umoya kaNkulunkulu lowo. uNkulunkulu onjani loyo? Lo ehanjelwe inyangeni. Qinisile futhi ngiyaphinda, ake niqalekise ngithi abasaba umdala abaguqe noma bebakuphi, bacela ukuthi lamanyala ahlale obala kuzo zonke iy'khohlakali ey'dukisa iy'zukulwane zethu ezinamanga ngabaphansi nomzali nabaphansi abakhohlakele. Cela ukuthi amadlozi amahle ake abadiscipline. Idlozi lediscipline, ungamdisciplina kanjani uNkulunkulu wakho makuthi usukhonza idlozi njengoNkulunkulu wakho? Angithi sisho angazi kwezinye inhlanga kubengoni nje kuyaziwa ukuthi amadlozi ayathethiswa.
Ngazi-ke noma nani sinabathethisa uNkulunkulu wenu uJesu, namthethisa uJehova, namthethisa kaze amashaso othini senithethisa uNkulunkulu wakho, ngoba no-Israyeli untshontshe i-religion yamashaso, wase-ke eyihlobisa yabamanga mnandi ngalo bo-Abraham bakhona no-Mose bakhona. Ngizamile ukunikhombisa ukuthi i-Mosaic law enye into engcolile. Hayi bantwana baba, sekuyoba ngani ukuzikhathela? Kuzwakele ezweni lomoya, bazwile bogogo, nani niyezwile, ngikwenzile efanele ngikwenze. Akusho ukuthi sengiqedile, kodwa ngithi sengikwenzile efanele ngikwenze. Nako okunye ngikhohlwa ukukubeka ngisaqala nje ukuthi uyabona uma ubheka le crate yase Waterford, ubheka ukuthi yenzeka ngamuphi unyaka. Uyabona ukuthi indaba ka-Adam no-Eva manga. Nangu nomunye ezonichazela ngamanga ka-Moses uSpinoza ukuthi cha, indaba ka-Adam no-Eva amanga lihlaza. Bheka u-Adam no-Eva babakhona nini. Ubheka i-Waterford crater yenzeka nini, kushaya i-meteorite. Kuyafana nalabahambe bocabuza i-Black Stone, i-meteorite. Bangayidifenda ngey'ndlela ey'ningi. Iliphi lezo zulu okwehla kula matshe? Alikho izulu. Ngiyakusho futhi ngiyaphinda, sihloniphe hlonipha abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kuphela kumdali ngesizotha inhlonipho namaqiniso neqiniso lotho. Uma lapha ubheka-ke le podcast yokugcina enginifakele lena ethi Before Egypt, Nabta Playa, uDanita Smith, wathathe uwavule ufunde uzwe nokusho kwabanye abantu. Kodwa-ke umekitaza mangeBhayibheli kungokwakho wemntanga baba. Ngize ngizokhipha lezi zinto ngifana nomuntu oqala phansi etekathe ngiyikhuluma. Ngizama njalo ukushekelela laba lokhu bethi kunama-familiar spirits nama-mummy waters. Ake ngithi ukuvula le ndaba yama-familiar spirits, the way abawadefine ngayo bethathela kwe-English version, mina ngizonivulela iBhayibheli lesiZulu. Angeze ukufunda yonke, ngizoyifundela nani? Leviticus, ngiphinde Leviticus chapter 20. Ngicela nivule nifunde uverse 27. Kodwa ningafunda namanye, ayikho inkinga lokho. Verse 27. Owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi babobulawa nokubulawa, bakhandwe ngamatshe, igazi labo libe phezu kwabo. Uthe uJehova eMthethweni 10, ungebe ungabulali. La uthi babobulala. What a contradiction. uNkulunkulu oyicontradictor yena ngokwakhe. Le ncwadi le zonke futhi zingcolile, zabhalwa nje ngabantu. Ngifuna ukuza-ke ku-familiar spirit. Uchaze kahle, uthatha ama-dictionary wakho ungene ufune konke. ElesiNgisi ningathi medium, nikhuluma ama-familiar spirit nabo-medium. Leli lithi, angilifunde ngiliphinde, owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa, bakhandwe ngamatshe, igazi labo libe phezu kwabo. Likhuluma nje direct, angazi how to spell idlozi mangabhalwa njengoba kubhalwe ukuthi nihlanganisa phi i-medium familiar spirit nedlozi na, bese bethabanye alikho idlozi. Ingani uJehova sibawutina ngokwakho uNkulunkulu wenu ukhuluma ngedlozi, nina nithi alikho idlozi? Nifunda liphi iBhayibheli? Yiphi incwadi eniyifundayo? Ngoba ukhuluma ngamadlozi, kodwa abuye athi yena uJehova Sabaoth uNkulunkulu wenu eyicontradictor.
ngizocela ukuthi nivule kuMateyu chapter 22. Nizoyifundela nje okunye, mina ngizoba nje kwelodwa ngifundela lona. Ngizonifundela lapha uverse 32. Mina nginguNkulunkulu ka-Abraham, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe. Akasiye uNkulunkulu wabafileyo kodwa wabaphilayo. Kwasekudala u-Abraham no-Isaka noJakobe bafa, ongukuthi unguNkulunkulu wamadlozi amathathu, u-Abraham, Isaka noJakobe. Akasiye umdali lo. Amadlozi wonke azidalwa zikaMdali, amabi namahle zidalwa zikaMdali. Lo awakhe mathathu ngiyawaphinda: u-Abraham, u-Isaka, nesela elinguJakobe, nemedora ewu-Abraham. Lento le bansababa yabhalwa abantu, incwadi nje engcolile. Yingakho ngayishisa entabeni yaseSivuno ophongolo maqede ngabonga kuMdali. Nevertheless, ukuthi ngaboshwa ngafaka under house arrest, kwathiwa it's politics undertone. Namanje khona abasazothi ngiyapolitika, kodwa-ke namhlanje ngithe ake ngithi ukunivulela maningi kakhulu umhemo wala maBhayibheli. Le ncwadi iyisitshoto, ibolile, ingcolile, inamanga ngabaphansi nomzali. Ngiyabonga wey'tela zikaMdali, umsa wenkosi uphezu kwabayesabayo kulinda kwelabaphansi. Lo dumo kuyoba lukaMdali kuphela, kuzo zonke iy'tala zakhe uMdali.